Amen. Greetings, Baishu. Greetings, Bazalwane, in the wonderful name of our Lord and Savior, the name Jesus. Amen. Ngiyabingelela ke egameni elihle, igama uKristu uJesu. Amen. It's always a privilege and an honor nganzakwethu ukuthi sivume, kuphinde kuvume kithi ngaphakathi ukuthi sibe sensitive to the nudging. uNkulunkulu bafowethu mesiqhula ngendololwane yakhe yakamoya, sibe sensitive, singaqinisa amakhanda kanjalo sithambise neinhliziyo mase simlandela as summonisha, as he summons us into the upper room bafowethu to sit at the feet of Christ Jesus. Lasifike sihlale khona mase siyafunda, sifundiswe, sifundiseke ukuze kube nomahluko empilweni yethu. Kanjalo futhi singabi abantu abalula kweyikamoya la silandela khona yonke inhlobo yama doctrines yezimfundiso, singahlala ngaphansi sayihlola ukuthi siphi spirit, imuphi umoya ongemuva kwalezi imfundiso engiyilandelayo nezimfundiso esengizi adopta, hallelujah, endleleni yami yenkolo. Amen. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu ngemanifest presence yakhe. Sibonga ukuthi asivumele sibe sebukhoneni bakhe uBaba uNkulunkulu. Sibonge futhi ngokuthi amkhulule uKristu Jesu ukuthi athi flatten amagebhugebhu, athi flatten ama obstacles ekungenzeka ukuthi akhona empilweni zethu, asinika ama challenges size sigcina sesicishe silahle ithemba bafowethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngomona wakhe, siyambonga uNkulunkulu ngentshisakalo anayo ngami nawe ukuthi uma sibhekene nezimo ezifana nalezi uNkulunkulu uyamkhulula uKristu Jesu ukuthi kube nguye ohamba phambili mase thina sinyathela la enyathele khona, stepping on the footsteps of Christ Jesus, ukuze unyawo lethu lingasheleli bafowethu mase lisitha sigiye ngethambo lethu. Amen. Awusimbonge uNkulunkulu also bafowethu nangeobedience yenu, ukuhlonipha ukuthi ni sacrifice, niyekelele konke ebeningakwenza, nithi today, hayi namuhla yimi noNkulunkulu wami, namuhla I'm having a divine appointment. I'm honoring a divine appointment enginayo noBaba uNkulunkulu ukuze ngifike ngiyidalule kuye. Kanjalo nezimo zempilo engibhekene nazo engathi sezamaketanga, ezinye seyifana neminyango yensimbi, kodwa ngiyazi ukuthi mengiyiceba kuBaba uNkulunkulu zizoqhawuka, indlela yami ikhanye ivuleke. Amen. Singelibaleke bafowethu ukumbonga uNkulunkulu ngetheme, injongo asiphe yona for the year 2025. La uNkulunkulu khona ethi God Sanctuary Family Church individually and corporately, God Sanctuary Family Church ngamunye nangokuhlanganyela as saints. Ngiyanithuma ke namuhla, ngiyanithuma this year 2025 ukuthi niphume enkalo zonke, niwonke amagumba amane omhlaba namagumba amane eprovince esikuyo, hallelujah, mase nibazise abantu ukuthi uJehova uthi kusentandweni yakhe ukuthi abantu bambulelwe ngengcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso, lwevangeli leqiniso omfihlakalo inguKristu uJesu oyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Iyona mandate ke bafowethu, iyona directive esiphethe, iyona specific mandate ke bafowethu le esiphethe esithunye yona. That God Sanctuary Family Church Phumani, go unto all the ends of the world, go unto all the four corners of the world, including your province, and make known to my people, as Jehovah God, that it is in my will that it be revealed unto them the riches
and the glory of the stewardship of my mysteries, which mystery is Christ Jesus, the hope of our glory. Hallelujah. Iwona myalezo ke suphethe bafowethu for the year 2025. Amen. Namuhla ke bafowethu siyaqhubeka nochungechunge lwemfundiso uNkulunkulu asiphe zona. We are proceeding with the series of teaching uchungechunge lwemfundiso la khona siphendula khona umbuzo, spoken and unspoken. Siphendula khona umbuzo othi ake usho wePastor Thwala, ake nisho weGod Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. How shall I know? Ngiyokwazi kanjani ukuthi mina sengiyisidalwa esisha, ngisindisiwe, bheka okudala kudlulile sengenziwa musha ekwamukeleni uKristu Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi kimi. Kanjalo futhi laba bangangazi, hallelujah, ngiyoba kanjani kubona epistle, a walking epistle, ngiyoba kanjani kubona incwadi efundekayo. Hallelujah. Ngiyoba kanjani kubo incwadi efundekayo eveza kubo isambulo. Nkosi yami, eveza kubo isambulo sensindiso neqiniso lika Baba uNkulunkulu kuKristu uJesu. Iwona mbuzo ke bafowethu esiqhubekayo nokuphendula lo. Amen. Soqalile kwi-series yethu uchungechunge lethu lezifundiso previously ngokudlule. Manje namuhla sizongena ke bafowethu ku step 2. Hallelujah. Yokuthi ngiyokwazi kanjani? How shall I know? Ngiyokwazi kanjani ukuthi mina ngisindisiwe? Ngiyokwazi kanjani ukuthi sengenziwe isidalwa esisha? Bheka umuntu omdala kimi usengcwatshiwe, ngivukile kwibhabhadiso. I woke up, I resurrected in baptism. Ngiyisidalwa esisha kuKristu uJesu. How shall I know? Ngizokwazi kanjani? Well, namuhla ke bafowethu together we will unpack critical step number 2. Amen. Namhlanje ke bafowethu sindawonye sizo unpack, sizohlaziya, sicubungule. Inkosi yami, having availed ourselves sikhona kwezikamoya ukuthi uNkulunkulu asisebenzise mightily. So sizocubungula ke namuhla sihlaziye step number 2. Ophendula umbuzo othi ngiyokwazi kanjani ukuthi mina ngisindisiwe sengiyisidalwa esisha kuKristu uJesu. So namuhla ke bafowethu iyona ke mandate esinikwe yona ke yokuthi siveze bafowethu ngaphandle kovalo, without fear or favor. Singena fear na favor, singena valo. Hallelujah. Singathemile futhi when it comes to the matters of truth. Singathemile, singekho biased bafowethu ukuthi benabantu esibafavorayo uma sekubuyelwe indaweni zeqiniso. Hallelujah. So siyakuveza ke lokho namhlanje step number 2. So step number 2 ke bafowethu, critical step number 2. Uthini yena kithina? Amen. Step number 2 uthi ke wethwala. Step number 2 uthi kinina God Sanctuary Family Church, you the friends of the sanctuary and those of you abasilandelayo who follow us online on YouTube. Hallelujah. Step number 2 uthi thatha isinqumo ke mfowethu namhlanje. Inkosi yami. Hallelujah. Make a conscious decision and purpose it in your heart and in your spirit. Thatha isinqumo namhlanje mase kuba nempokophelo nenhloso ukuthi lesinqumo sithathayo namhlanje siyiso. Hallelujah. Nquma namhlanje mfowethu ukuthi kusukela namhlanje, from today going forward, from today henceforth, mina nathi Thwala, mina nomndeni wami, never again. Inkosi yamnquma mfowethu uthi phinde futhi angisoze. Nquma enhliziyweni, nqume nasemoyeni ukuthi mina Thwala
kusukela namhlanje never again angisoze futhi angisophinde ngithi walk in the futility of my mind. That is step number 2. Mina angisoze futhi angingeke ngiphinde ngihambe ebuzeni bobumnyama bengqondo yami. Hallelujah. Mina nathi Thwala, mina Pastor Tim asoze angisophinde ngahamba ebuzeni bengqondo yami efiphaziwe ngobumnyama bobungazi nokungakholwa. Never again shall I walk in the futility of my mind. Izulu ke mfowethu ngoba siyajula la kwezensindiso siphinde sijule ngokujiya kwezeqiniso likamoya. Hallelujah. Uma uyichaza ngesiZulu siyadipha sithi nquma ke mfoka baba, nquma dadewethu, nquma nawe mfowethu ukuthi kusukela namhlanje phinde futhi angisoze ngahamba ngobuze bengqondo yami efiphazwe ubumnyama bobungazi nokungakholwa. Soze angisophinde ngoba iyona indlela ke mfowethu leyo oyokwazi ngayo ukuthi wena usindisiwe, yokuthi wena usuyisidalwa esisha kuKristu uJesu. Awusayiphileli wena kodwa sekuphila yena kuwe, wena uphilela yena. Hallelujah. Nquma ke mfowethu namhlanje. Hallelujah. Ilalele kahle mfowethu, izulu siyadipha manje. Sithi ngiyanquma namhlanje Nkosi yami ukuthi mina Thwala phinde futhi angisoze ngahamba ngobuze noma ebuzeni bengqondo yami efiphazwe ubumnyama bobungazi nokungakholwa. Ngithi ethi ngusiyazi, uclever. Hallelujah. Ngiyanquma ke namhlanje ukuthi soze. So what does this mean? Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi ke mfowethu ngamanye amagama vuma, angazi ngizoyibeka kanjani ngesiZulu esihle. Ithi phumele eshashalazini, confess it. Hallelujah. Ungayigugunyi lento. Ikudle wedwa. Ngoba imikudla wedwa mfowethu, the greatest power yesono isono. In fact abanye bathi the power yesono lies in that sono not being confessed. Amandla esono asekufihleni kwaso nasekufihlakaleni kwaso ukuthi wena usifihla kangakanani. Hallelujah. Ingakho ke namhlanje uNkulunkulu esambulela la ngokwentando yakhe esanctuary ukuthi hayi bafowethu sikhulume isono ungasigugushi, sikudle wedwa ngaphakathi ngoba siba namandla uma usifihla. Hallelujah. Confess it. Phumele eshashalazini mfowethu kubaba uNkulunkulu ngoKristu Jesu. Hallelujah. Umtshele ukuthi ekuhambeni kwami ekufiphakaleni bobumnyama bengqondo yami ekungazini nasengakholweni kwami mina lo. Hallelujah. Mina bengingasolwa. Hallelujah. Futhi bengingasoleki, benginqaba ukusolwa. Hallelujah. Ngiyundlovu kayiphendula, ngiyisocial ikhuzayo. Hallelujah. Phumela obala mfowethu ngoba these are the signs, these are the symptoms. Izona zimo mfowethu lezo ofune kuyibone ngazo uma usebenzisa i-diagnostics ukuhlola ngokukamoya. Hallelujah. Muhlola ngokukamoya, these are the signs nama-temperatures efune kuwaphike apho ukuthi hayi man, yazi lento yami yokungasolwa nokungasoleki nokwazi ukuthi it's my way or the highway. Akekho omunye umuntu okhulumayo mase ngikhulumile. Gada mfowethu. Lokho kuyakukhombisa ukuthi kusenoshintsho kufuneke ukuthi embakhe kulona. Awukabi isidalwa esisha. Awusolwa wena, awusoleki, ungqoshishilizi, indlovu engaphikiswa. Hallelujah.
namhlanje uNkulunkulu uthi phumele eshashalazini, confess it, ungakahide lo, ungakufihli, ngoba ipower yesono isekutheni usifihla kangakanani isono. The more you hide it, the more power isono siba nayo phezu kwempilo yakho. Hallelujah. So phumele eshashalazini ke mfowethu, uvume. Hallelujah. Uvume. Uamukele futhi. Admit as well as acknowledge. Vuma, uamukele ukuthi ukuguluva bakho, ukuthi ubulova bakho, ubuhlakani bakho obufishane nobuqili bakho abukusizanga ngalutho mfowethu. Instead kunalokho kukwenze wena manje wahlukana nobaba uNkulunkulu. Hallelujah. Kukwenze wahlukana nobaba uNkulunkulu. Ubuthi ethi usiyazi kodwa uyazi kanti awazi lutho mfowethu. Hallelujah. Awazi lutho. Uyafana nje nomuntu obedunguza emswanini, ignorance. Hallelujah. Uyafana nje nomuntu mfowethu obedunguza emswanini. And the more udunguza emswanini, the more we isolate mfowethu kubantu abangakusiza bakubambe ngengalo bakukhombisa indlela neqiniso. Ingakho nje ubusuyiqhenya wena ngokuba uNdlovu kayiphikiso. Mase kukhulume wena akekho okhulumayo. Awusolo awusoleki. Hallelujah. Uyinkinga. And we check that gives you power. We check leyo ikunika amandla ukuthi usaye. Kanti ubhizi mfowethu ugoqe insuku zakho. Ugoqe insuku zakho manje. Siyagoqa engasolekini kwakho. Hallelujah. You're walking straight into the jaws of death. You are right on route where. Uyemlonyeni wengwe izokusobozela. Phumele eshashalazini ke mntawethu. Phumele eshashalazini mfowethu. Umtshele uNkulunkulu ukuthi ekuhambeni ebuzeni bengqondo yami ebifiphaliswe amandla obumnyama ngenxa yokungazi nokungakholwa kwami. Ngize ngaba nenhliziyo ebukhuni. Hallelujah. Ngize ngaba nenhliziyo ebukhuni. And God mfowethu, uma inhliziyo yakhe ebukhuni, kufika isikhathi la uNkulunkulu khona eyivumela khona ukuthi ibe ebukhuni ukuze kube yiyo ekudlayo. Hallelujah. Phumela obala mfowethu, umtshela uNkulunkulu ukuthi ekuhambeni kwami ebuzeni bengqondo yami ifiphazwe ubumnyama bokungazi nokungakholwa. Amanyala, ukukhohlakala, corruption, nenkanuko. That was my lifestyle. Njalo uNkulunkulu mfowethu ungayigugushi lento ngoba uma uyigugusha amandla ayo ayakhula mase yakubusa. Elizokuphazamisa mfowethu endleleni yakho yokukhona. Ngoba for as long as the sono ungasiveza obala, for as long as the sono mfowethu ungaphumeli eshashalazini uthi confess it usihlambuluke. Sizokumpintsha mfowethu, sizoyimpintsha impilo yakho yensindiso, sizoyimpintsha impilo yakho yokholo, siphinde sintshontshe necrown yeglory mfowethu, yenkazimulo yensindiso yakho nokuba isidalwa esisha kuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Izofana nembewu ewelemeveni. La meva khona izoyichoka mfowethu, athi choke the life of ukukhola kwakho out of it. Hallelujah. Bakhula abantu left right and center usale wena ulokhu waba yilento yona from day 1 ufika la. Ngani uphila ngaphansi kwamandla esono. Lesono leso sigugushile osifihlayo. Phumela eshashalazini and confess it. Lord God Almighty, Yahweh Elohayika, mina amanyala, inkohlakalo, inkanuko is my lifestyle. Ngenze njani Jehova ukuze ngiphulukiswe kulento? Ngenze njani ukuze ngisindiswe? I need my breakthrough.
uNkulunkulu uzwile mfowethu umkhuleko wakho. uNkulunkulu izwile umthandazo yethu. Ingakho today mfowethu ekwenze ukuthi uthi sit under this teaching, uhlale ngaphansi kwalezi imfundiso even online, uthi stumble to this type of teaching ukuze wena mfowethu ukwazi ukuthi udeliver, be delivered from this prayer onayo nesikhalo. Ukuthi sithi isikhathi Jehova ngikholwa kodwa nguzwa umahluko ngindikindiki. I'm blowing hot and cold. Ngiyabanda ngiyashisa ngizazi kwenzakalani. uNkulunkulu enomona ukwenzile ukuthi uhlangane nalenhlobo yentshumayelo eyiqiniso nje qha. Hallelujah. Amandla esono mfowethu asekuthenda usifihla kangakanani. Sikhipheke manje usikhiphele eshashalazini. Usinike uJehova usebawona uqobo lakhe. Hallelujah. Uyakwazi ukusithema yena. Isono. Uyakwazi ukuthema ihlazo alinqobe futhi. Ngokuphumela nje ubani umthetho ebuzeni bengqondo yami efiphakaliswe ubumnyama bokungazi nokungakholwa. Buka manje ukuthi senginjani. Sono siyatanasa nami ngiyatanasa kuso. Phile emanyaleni. Hallelujah. Akhuluma abafowethu uNkulunkulu. Aqali ngawe mfowethu. Aqali ngawe uma ungakholwa ukuthi ake akuwena oqala mfowethu. Even abadala esibahloniphayo namhlanje sibabiza ngabapostoli abaphila ngaphambi kwethu. Nabo babhekana nezimo njenganalezi. Hallelujah. La khona impilo yabo yokukholwa yayingekho productive, yayingena ithelo. Babengayizwa ingcebo yokuphila ekukholweni. Babengayiboni inkazimulo yokuphila ekukholweni. Until such time uNkulunkulu Kristu Jesu abafundise athi hayi amandla esono bafowethu asekuthenda usifihle kangakanani. Uma kusekhona izono oyifihlayo zikhipheke namhlanje uphumelo babo. Uma siya mfowethu lapha encwadini yabase-Efesu uchapter 4. Hallelujah. Abase-Efesu chapter 4. Sibuke lapha kuverse 17 size siyoma kuverse 19. Hey mfowethu ulalele man, listen and learn the signs and the dangers. Ufunde ama-signs, ufunde nobungozi of walking in the futility of your mind. Ufunde ubungozi nama-signs mfowethu efuneka uwabheke, uwahlole. Ekhambeni ngokobuze bengqondo yakho efiphakaliswe ubumnyama bobungazi nokungakholwa. Hallelujah. Because uNkulunkulu nomona onentshisakalo ngathi onqabayo ukuthi even the fiery darts of the evil one esifuna ukusidukula sesiphakathi ekukholweni ukuthi zisithole. uNkulunkulu uyashielda mfowethu. Esivikele. Uyihawulethu. Hallelujah. Uyihawulethu. Uyasithumela uNkulunkulu mfowethu encwadini yabase-Efesu chapter 4. Uma ungakholwa lokho ebesikusho ukuthi asiphumele obaba. Hallelujah. Futhi aqale ngawo. Ukuhambe kufiphakaleni bobumnyama bengqondo yakho efiphazwe yini ukungazi nokungakholwa. Hallelujah. Unbelief and ignorance. Amen. Ake simlalele uNkulunkulu esifundisa mfowethu encwadini yabase-Efesu. Hallelujah. Ngizoyifunda ngesingisi-ke, wena uzoyifunda ngesiZulu so that isikwazi ukucover a bigger audience. Hallelujah. Ake sifundeke. Abase-Efesu chapter 4. Hallelujah. Ake siqale lapha ku verse 17. Osiyami sime lapha ku verse 19. Verse 17 uthi, this I say therefore and testify in the Lord that you should no longer walk as the rest of abezizwe. Hallelujah. Who walk in the futility of their mind. Abahamba ebuzeni bengqondo yabo efiphaziwe, ifiphazwa ubumnyama bobungazi nokungakholwa. They have their understanding darkened, being alienated from the life of God
because of the ignorance that is in them, and because of the blindness of their heart, who being past feeling have given themselves over to lewdness, to work all uncleanness and with greediness. But Nina, you have not so learned Christ. And having been taught by him, you would know over him. The truth is in him, Christ Jesus. Put off concerning your former conduct. Put off the old man, which grows corrupt according to the deceitful lust, and be ye renewed in the spirit of your mind. Oh, Kosiam. Be ye renewed in the spirit of your mind. Be ye not conformed to the systems of the world, but be ye renewed in the spirit of your mind, so that you know what is it that is good, perfect, and acceptable will of God. Scriptures are interlinking with it. Why should you be renewed in the spirit of your mind? So that you put on the new man, which was created according to God, in true righteousness and holiness. Hallelujah. It's God in person. Amen. Maybe it's a confuser. Let me help you. Hallelujah. Abase chapter 4. Verse 17. Amen. Ngakho ngiyasho kini futhi ngiyafakaza enkosini ngithi asingabe sahamba njengalokhu kuhamba bezizwe ebuzeni bengqondo yabo. Hallelujah. Asingafani na. Abehlelwe emqondweni behlukaniswa nokuphila kaNkulunkulu ngokungazi okukubo ngenxa yobakhuni kwenhliziyo yabo. Abathi bethundu bayinikele emanyaleni ukuze basebenze ukungcola konke ngokuheka. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu bafowethu la ezweni lakhe? Ngamanye amagama labafowethu, uma udipha kahle wehlisa amanethi akho of the spirit, you will notice that if we bring the scripture even closer home, kakhulukazi kithina abafarisi, kithina or prosperity gospel practitioners, kithina ama false prophets, kithina or human spiritual fathers. Hallelujah. If we lower our nets deeply, you will notice ukuthi uKristu uJesu la is not just speaking in a friendly voice. Umekhuluma nathi. Hallelujah. uKristu uJesu lana is using what we call ngesingisi a stern warning. Uyabona isexwayiso esiqatha Yesu. Amen. Usinika la isexwayiso esiqatha ukuthi be careful. Nonke nina who claim to be born again, nonke nina who claim ukuthi nisindisiwe seniyidalwa ezisha, be careful that you do not live the life of faith with isono esingahlambulukiwe, because sizochoka impilo yakho yonke yensindiso, and therefore sibe what we call in the scripture the little foxes that spoil the vine, the little foxes that steal the crown of your salvation. Hallelujah. So sonke ke thina esitshela abantu ukuthi sisindisiwe, sonke thina who proclaim salvation and the newness of life in Christ Jesus. uNkulunkulu asixwayisa namhlanje ngezwi lakhe bafowethu
uthi careful that you do not walk in the futility of your mind. Gada mfowethu, qaphela ukuthi ungahambi ebuzeni bengqondo yakho efiphaziwe, ifiphazwa ubumnyama bobungazi nokungakholwa. Hallelujah. In fact, to confirm Ephesians 4:17-19, uKristu Jesu usisa lapha evangelini lika Mateyu. Hallelujah. Usisa lapha encwadini kaMateyu chapter 23, sibuka from verse 13 kuya ku 15. Hallelujah. There you will understand bafowethu tough love. This is what we call tough love. Yabona, where Christ Jesus ngenxa yentshisakalo nomona anayo ngami nawe enkambeni yethu yokukholwa. I-language ne-voice ayisebenzisayo iqatha uma sixwayisa ngezimo zempilo ezithile, so that singacabanga ukuthi uyadlala, but sithi pay attention masinyane. Hallelujah. Now, ake siye ke bafowethu lapha encwadini kaMateyu chapter bani chapter 23, sibheke lapha verse 13 kuya ku 15. Hallelujah. Incwadi kaMateyu ke le. Ake sizwe ukuthi uthini uKristu Jesu uma esiyala. Hallelujah. Chapter 23. Amen. Naso ake sibheke lapho verse 13. Maye inkosi yami, uyabona uyalila, uthi maye kinina mgulukudu, maye kunina zigebengu, maye kunina false prophets, maye kunina prosperity gospel practitioners, maye kinina human spiritual fathers, nani nonke enibiza ngabazalwane nabantu abasindisiwe. Maye kinina mgulukudu enidla amafa abafelokazi nezindlu zabafelokazi. Yabona nje lo maye uwodwa nje, it must tell you, kufanele ukwazise ukuthi you need to pay special attention la. Adlalwa manje. Woe unto you, maye kuwe. Ungayibizi mfowethu ngesidalo esisha ungakadili nalezimo zempilo, ungakayicorrect. Ngoba uNkulunkulu mekhuluma ngazo, ivoice yakhe ibaqatha. Iba nesetwayiso phakathi. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Maye kini. Matthew chapter 23. Hallelujah. Verse 14. Maye kinina babhali nabafarisi, maye kinina baprofeti bamanga, maye kinina bo false gospel practitioners, maye kinina bo prosperity pastors, maye kinina bo human spiritual fathers, maye kinina eniklema insindiso nokuthi enidalwa ezisha. Woe unto you bazenzisi, ngokuba wena thwala musuba mzenzisi man, ngokuba uvalela abantu embusweni wezulu uma wenza lezi zinto zenzayo. Ngoba nina vele ngeke nize nubone umbuso wezulu. Ngenxa ukuthi nina niyazazi ukuthi vele ngeke nubone umbuso wezulu, manje into eseniyenza senivalela ke nalabo abanye abangenayo, anibavumeli ukuthi nabo bangene. Ninomona uNkulunkulu. Hallelujah. Ninomona. If you can't make it, ufuna sonke sifeyile. If you can't see heaven, if ningeke nize nibe ebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu, senivimbela nathi esifuna ukuba sebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu. Nigebengu man, uNkulunkulu.
Kodwa ubhizi uyibiza ngomuntu osindisiwe, uyibiza ngomuntu oyisidalwa esisha kuKristu Jesu wena. Kanti usahamba ebuzeni mani. Usahamba ebuzeni bengqondo yakho efiphazwe ngobumnyama bongazi, efiphazwe ngobumnyama bongakholwa. Wena thwala. Ngenxa ukuthi vele uyayazi lifestyle yakho, akudingi ukuthi uzutshelwe ngayo. Uyayazi lifestyle yakho man ukuthi it is taking you straight to hell. Manje usuvimbela abantu uNkulunkulu ababizile. Ebebizele ezulwini lakhe. Sekuwena manje osukhiye, usu-assistant God. Yeke le. Maye kuwe mkhohlisi. Maye kuwe mzenzisi. Maye kuwe thwala. Hawu. Maye kinina babhali nabafarisi. Maye kinina human spiritual fathers. Maye kinina prosperity gospel practitioners. Maye kinina Google practitioners abayibiza ngabafundisi. Ugooglisha intshumayelo. Hallelujah. Maye kunina. Hawu, maye kunina. Ningozi ninjalo. Ngokuba nidla izindlu ninathwala izindlu zabafelokazi. This is how poisonous you are. Kodwa nithi nisindisiwe. Hallelujah. Izindlu zabafelokazi. While they are weak and vulnerable, bephethe ubuhlungu bokushonelwa abantu ababathandayo. Nina you are taking advantage of them. Hallelujah. Sekuyinina manje eseningabahlukanisi bamafa bala ekhaya. Ngenxa ukuthi umama la ekhaya usonke ebandleni lakho. Taking advantage of weakness yakhe nokuhlonipha. Nidla izindlu, nidle neimali zabafelokazi. Niyazenzisa, nenza imkhuleko emide kodwa nibe nazi ukuthi iagenda eniyiphethe akuyona iagenda kaNkulunkulu. Iagenda lekhombisa ukuthi nisahamba ebumnyameni bengqondo yenu, nisahamba ngokongqondo yenu efiphazwe ubumnyama bongazi nokungakholwa. Isonto nilenza ibhizinisi. Hallelujah. Nilenza ibhizinisi manje isonto. Nidla imali, nidla izindlu zabafelokazi. Nenze nomkhuleko emide ezifu khona into eniyenzayo kanti hayi nibathinta ngodaka emehlweni. uNkulunkulu uthi yazike kusukela namhlanje mfowethu ukuthi wena umvuzo wakho wokulahlwa vele usuwamukela. Hallelujah. Umvuzo wakho nje wokulahlwa vele wena usuwamukela. Maye kinina abazenzisi. Maye kinina ngoba nihamba ulwandle nomhlaba nigibele namba amazwe nize zonke indawo lezi ukuba nithole nokuba inkosi yami niba ama proselytes. Hallelujah. Naziwe ndume. Kodwa iagenda yenu akuyona iagenda uNkulunkulu ayibekele. Hallelujah. Nize nibe nama appointments ama one-on-one or 50,000 no 20,000 kodwa tusindisiwe. Freely you receive the money and freely you should give. Hallelujah. This is a very stern warning ngandza kwethu. And umusaqhubeka uhamba ngokongqondo yakhe efiphazwe ubumnyama bongazi nesono, efiphazwe ubumnyama bongazi nonongakholwa. Shintsha namhlanje. Phumela eshashalazini and confess it. Ngoba the more uyifihla lento yokuthi wena ibandla kaJehova isonto awuliboni njengendlu kaNkulunkulu, awuliboni njengebandla likaNkulunkulu kodwa ubona ibhizinisi kulo. Phumela eshashalazini mfowethu. Khulume noNkulunkulu, umtshela iqiniso uzendlale kuyo. Ukuze uenjoye isalvation, uenjoye ubudalwa obusha kuKristu Jesu. Umuntu omdala kuwangcwatshwa in baptism. Hallelujah.
ukwazi nawe njengabanye abantu bebengabashiya begquma be-enjoya inkazimulo nengcebo yensindiso, nawe ube ne-taste yalento ukuthi wow. Baze bacula abadala sisakhula bathi kumnandi ukuba likholwa, hawu kumnandi ukuba likholwa. Uyayikhumbula? Madoda, ngoba babeyizwa lento ukuthi kunengcebo la. Babeyizwa lento ukuthi kunenkazimulo ekhona. Babeyifila lento manje yokuba nomqondo kaKristu Jesu, ukuthi lo mqondo kuKristu Jesu manje usuphila kubona. Hallelujah. Abasacompete noNkulunkulu. Bayibize ngo-spiritual father. No. Abacompete. Instead, baba ama-servants. Hallelujah. Abasebenzi be-kingdom kaNkulunkulu. And that is where we are required. Bafowethu lasidingeka khona la. Ngokobizo lwethu. Kuyintando kaNkulunkulu. Ukuthi abantu bambulelwe iqiniso lemfihlakalo lengcebo nenkazimulo, stewardship yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso kaKristu Jesu, okunguye uKristu Jesu, ithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. This is a special mandate bafowethu. uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho, the unspoken one. Ngoba yesaba ukuphumela obani usukhona isikhathi eside kodwa awuna experience yokukholwa, awuna experience, awuna feeling yokuthi ukukholwa kusho ukuthini, insindiso isho ukuthini. But uyababona abanye bengqabashiya begxumagxuma bakhala kuJehova, ungazi wena ukuthi why wena ungakhali kuJehova, why wena ungabi njengakubona. Namhlanje uNkulunkulu uyawuphendula umkhuleko wakho. Nquma kusukela namhlanje ukuthi soze angisophile ngihambe ngokwengqondo yami efiphaziwe ubumnyama bomngazi nokungakholwa. It's only then mfowethu la uzoyitaste khona i-manifest presence ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho. Hallelujah. Kuningi ke bafowethu singakukhuluma, kuningi esingakubala, kodwa for purposes of today's teaching and the time esabelwe yona, ake simlalele uNkulunkulu esinika ama-tips mfowethu, esithiphisa ukuthi uma singavumi namhlanje, uma sinqaba ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi empilweni yethu, bese siba izidalwa ezintsha, kuyini umvuzo wokunqaba ukwamukela insindiso? Kuyini umvuzo wokungabufuni ukuba isidalwa esisha kuKristu Jesu? Yini umvuzo wokuhamba engqondweni yakho, yokuhamba ebuzeni bengqondo yakho efiphaziwe, ifiphazo umngazi nokungakholwa? uNkulunkulu ufila kanjani ngalezi zinto? Uyizuzisa kanjani, uyiriwada kanjani impilo enjenganale yokuba ihlongandlela, yokungasolwa, ungasoleli, yokuba nenhliziyo ebukhulu, yokuphila emanyaleni, yokuphila ey'nkanukweni zakho, yokuphila ekonakaleni nasekukhohlakalweni. Uma unqaba namhlanje ukunquma enhlizweni yakhe ukuthi from today onwards ngiyanquma Jehova ukuthi asoze ngaphinda ngahamba ngokwengqondo yami efiphaziwe ubumnyama bomngazi nokungakholwa. Uma ngushisa khaya uthini uNkulunkulu ngaleyo lifestyle yami? Hallelujah. Ake siyeke lapha encwadini yabaseRoma uchapter 1, sithathe nje lapha kuverse 18 seku 19. Hallelujah. Ake siye lapha encwadini yabaseRoma sithathe lapha kuverse 18 kuya ku 19. Nkosi yami, uyayikhumbula le ncwadi? Hallelujah. Incwadi yabaseRoma uchapter 1. Ulaka likaNkulunkulu is revealed from all ungodliness and unrighteousness.
ulaka kaNkulunkulu is revealed from all ungodliness and unrighteousness. Hallelujah. Ake sifundeke bafowethu sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Wena uzoyifunda eBhayibhelini lesizulu. Amen. Siyaveza ke la ulaka kaNkulunkulu kubantu abaqinisa inhliziyo zabo, who are resolving in their hearts not to repent. The wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men. Hallelujah. What type of men are these? Men who suppress the truth of God in unrighteousness. What may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. Hallelujah. uNkulunkulu bakhombisile mfowethu. Uverse 21 uthi because although labantu laba they knew God. Hallelujah. Bayamazi uNkulunkulu, but still they chose ukuthi izono zabo bayifihle and continue to walk in the futility of their mind. Baqhubeke nokuhamba ebuzeni bengqondo zabo ezifiphaziwe, zifiphazwa ubumnyama bokungazi nokungakholwa. So noma bemazi uNkulunkulu, Nkosi yami, abamkhazimulisanga, they did not glorify him as uNkulunkulu. Neither were they thankful ukubonga nendumiso babengenayo. Kunalokho, they became futile in their thoughts. Bachuza ukuhamba ebuzeni bobumnyama bengqondo zabo. Nasebuphukuphukweni beenhliziyo zabo ezimbathisa ubumnyama. Kodwa abayekanga ukuhamba beprofessor la emnyango ukuthi bona bahlakaniphile, they are wise. Yet bayiphukuphuku. Hallelujah. Bayiphukuphuku. Yini benze babe yiphukuphuku? Ingoba they changed the glory of the incorruptible God. Yabona, bashintshe inkazimulo kaNkulunkulu ongeke uzumfothe, bayimbathisa amanyala. Hallelujah. Yes. They changed the glory of the incorruptible God into an image likened to a corruptible man. Yiko begqoka lezinto ezinemfanekiso la ezifubeni zabo. Hallelujah. Abanye bakhonza inyoni and four-footed animals and creeping things. Hallelujah. Umbuzo usekutheni uma benza kanje, what did God do to them? Huh? What did God do to them? Therefore, uNkulunkulu gave them up to uncleanness in the lust of their hearts. Hallelujah. Because baqala manje bathi dishonor their bodies. They exchanged the truth of God for a lie. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga, baligqokisa amanga. Hallelujah. And they worshipped and served the creature. Baqala manje bakhonza futhi badumisa amashoba. Baqala bakhonza badumisa iphandla. Baqala bakhonza badumisa impondo. Lezi abayibeke phambi kweminyango ekungeneni kwezindlu zabo. Baqala bathenga iphambano eyinendoda ebronze noma esilver noma egold. Baqala bayibiza ngoKristu leyo ndoda. Hallelujah. Baqala manje Nkosi yami ayikuningi man. Oh yeah. So rather than ukuthi bakhonze uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, okuyena osekela umhlaba wonke nezwe, phezulu kolwandle naphezulu kwemifula, bamyeka. Bakhonza izinto. Hallelujah. Baqala bakhonza izinto. Umbuzo usekutheni, uma beqala bekhonza izinto, wasebenzani uNkulunkulu? Scripture ibhalwe ithi for this reason uNkulunkulu gave them up to vile passions. Yabona lonto, inkanuko mfowethu eyididi kanuko, lasciviousness. Hallelujah.
Baqala manje abesimame bakhona bahalela abesimame, abesilisa bahalela ukulala nabantu besilisa. Kodwa babhizi, bagqoka i-uniform yesonto, bakhokha umalihambe, bayibiza ngani ngabazalwane, bathi basindisiwe. Kodwa step number 2, umuthi uyawucheka ukuthi madoda ningayibiza kanjani ngabantu abasindisiwe, asebezehlukanisile bayihlukanisela kuKristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Uma kodwa nisaqhubeka nokuhamba ebuzeni beyingqondo zenu ezifipha zobumnyama bokungazi nokungakholwa, buka into enzenzayo. Senihalelana nodwa namadoda, nihalelana nodwa nabantu besimame. You are exchanging the truth kaNkulunkulu, iqiniso likaNkulunkulu nilemathisa amanga namanyama. Uzonenzana uNkulunkulu menenza kanje? uNkulunkulu will give you up to vile passions. Niyoze nihalele ngisho ukulala nezilwane, nilale nezilwane kukhulu ukuthi ndini. Ngoba vele nigqoka ikhumba nina zezimva nimpungushe la ngaphakathi okholweni. Sibhizi siyanihaga la siyanixhawula, sicabanga ukuthi nabanye bethu, kanti hayi nisahamba ebuzeni beyingqondo zenu eyifiphaziwe, ifiphaziwe ubumnyama besono. Hallelujah. Yes, you senikshile the natural use of a woman and the natural use of a man. Nyasha ninentshisakalo einkalukweni zenu ziyanishisa, nihalelana nodwa igebengu lezi. Nihalelana nodwa. Nithi nadalo uNkulunkulu ukuthi nibe nje. Hawu. Uzonenzani wenza njalo uNkulunkulu kubantu abanjenganalaba? Uverse 28 uthi uNkulunkulu gave them over to a debased mind. uNkulunkulu angazi nami ngizoyichaza ngithi lento. uNkulunkulu will give you over to a debased mind. Nizokwenza izinto, you'll do things which are not fitting. Hallelujah. Nizokwenza izinto enazi kahle ukuthi uyayikhumbula incwadi infact yabaseRoma uchapter 7 uma uya lapha kuverse 15. Hallelujah. Ake siye kuyena mfowethu incwadi yabaseRoma uchapter 7. Hallelujah. Sibuke nje uverse 15 size siyoma lapha kuverse 20. Ngoba when you are given to a debased mind, uyaqala manje wenza izinto ongafuni ukuzenza kodwa uyibone kuyizona ezenzakalayo. Mase kuthi lezi kumele ngaba uzenzi, okumele ngabe izono ozenzayo izono ongazenzi, lezi kumele ngaba uzenzi izono ozenzayo. Ngani isono sesinamandla phezulu kwempilo yakho, esesiyaputshuka ngisho usepulpit umfundisi umithisa izingane wena la esontweni. Hallelujah. A raper mithisa abafazi babantu, udla imali zabafelokazi, udla izindlu zabo uyidayise. Sekuwena umgcini mafa wabafelokazi, sekuwena okhipha imali ngononini nokuthi malini efuneka ize kuwena kwi-insurance payout kababa wala ekhaya. Wonakele malonkulunkulu because step number 2 awuqualify wena, usahamba kuwona. You still walking in the futility of your mind. Hallelujah. Wenza izinto ekumele ngaba uzenze kodwa izono ozenzayo. Awulaleleke lapha uverse 15 kuRomans chapter 7. For what I am doing I do not understand. Yasi izinto engizenzayo nama ngiyiqondi. For what I will to do, lokho enginentando yokwenza, that I do not practice. Angiyenzi leyo nto, angiyipractice. Kodwa lokho engizondayo ukwenza yiko kanye engikwenzayo. But ngoba vele kwena amandla esono ayakubusa, uwenza wazi ukuthi wenzani. Yiko kulokuthi Christ, Jesus, ube wazi ukuthi usiphatha ngodaka emehlweni. Hallelujah. Yazi mfowethu, if then I do what I will not to do. Kodwa uma ngenza lokho ongizwa kahle ukuthi entandweni yami akukho ukuthi ngikwenze, ngiyavumelana nomthetho. Hallelujah. But now into enginotisayo
akusenzi mina. Yabona, it's no longer me owenza lezi zinto engafuni ukuzenza, but the sin that dwells in me, the indwelling of the sin kimina is too much. Hallelujah. Akhuluma wafethu uNkulunkulu uyasiyala ukuthi gadani ukuthi uma niqhubeka nihamba ebuzeni bokufiphala kwengqondo zenu ezimbathisa ubumnyama bongazi nesono nokungakholwa. Mina Jehova uNkulunkulu, I will hand you over to a deep-based mind. Mina Jehova uNkulunkulu, I will hand you over to vile passions. Nize nilale lezinja nilalane nodwa. Gebe uNkulunkulu ndini. Hallelujah. Ngoba vele you are filled with all unrighteousness and sexual immorality. You are filled with wickedness, nonakele, covetousness, niyaskima, niyahleba, niyama-backbiters, ni-malicious. You are full of envy, ningababulali, niletha incithakalo ngisho ebandleni nasemzini yabantu. Niyakhohlisa. You are evil-minded. Ni violent ninjalo nje kodwa nibe nithi niyakholwa. Ni proud, niyaboasta, sibostela ngeimoto nesabhabhu ohlala kuyona. You are inventors of evil. Anihloniphi ninjalo nje. Even abazali benu yiko nje nensuku zenza igoqo masinyane. Hallelujah. Uzoyifunda ke futhi masuku kodwa akhuluma uNkulunkulu la. Khuluma nami nawe. Good, today is your day. Hallelujah. UNkulunkulu usizwile isikhalo sakho ukuthi njengoba ubona undikindiki lukewarm ekholweni, blowing hot and cold. Nasi isizathu. Step number 2. You are still walking in the futility of your mind. Usahamba wena kuphi ebuzeni bengqondo yakho efiphaziwe ubumnyama bokungazi, ubumnyama besono nobumnyama bokungakholwa. Hallelujah. In conclusion, therefore, ukuze nawe ukwazi ukuyihlaziya le kuyetshisa usuwedwa ekhaya, ukuthi ukuze si-experience i-glory ne-richness, ingcebo yensindiso nekuba isidaba esisha kuKristu Jesu, kumele senze sure ukuthi siyayikhawula i-umbilical cord. Siyayisika mfowethu inkaba esasixhumanisa nemuva lethu. Siyayisika inkaba esasixhumanisa nokuhamba in the futility of our minds. I believe uNkulunkulu ukhulumile nawe, wakhuluma nami. The honors therefore indzaba mfowethu kuwe nami ukuthi ukhethe namuhla ukuthi mina nendlu yami ngiyanquma today soze futhi angisophinde ngahamba ebuzeni bengqondo yami efiphazwe ubumnyama bokungazi nesono nokungakholwa. Uma wenze njalo mfowethu namhlanje, as we stand before the throne of mercy, silila kuNkulunkulu, uNkulunkulu will restore the joy of your salvation. uNkulunkulu mfowethu uzoyirestore ijoy yesalvation yakho, ubumnandi bensindiso. uNkulunkulu esimkhonzayo is a God who watches over his own word and he sees to it that he performs it. Ayikho uNkulunkulu into ayishilo mfowethu angayenzanga, ayikho futhi into ayithembisile which he did not deliver. Stay sealed therefore always in the Holy Spirit of promise until sihlangana, and enjoy your new walk in the faith, having received Christ as your personal Lord and Savior unto salvation. Amen.